Welcome to Zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kwembula kwembeswa kwiphoyisa lasethembisa elidubule unkosikazi walo maqede ladubula umngani kankosikazi walo lase lizidubula nalo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubekwe ukuthi isimo sebucayi kwiphoyisa lasethembisa lingadalulwanga igama nesibongo kanye neminyaka. Elidubule umngalo ngoba limsola ngokuthi uyajola. Iphoyisa ligcinanga ngokudubula umngalo libe selidubula umngani kankosikazi walo ngoba limsola ukuthi uyena ohlanganise unkosikazi walo nomuntu ajola naye. Imbangela yengxabano akwazi ukuthi isuswe yini, kodwa kube yikho kumsola ngokuthi uyamjolela. Udubule umngakhe wadubula umngani kankosikazi wakhe wabe esesidubula naye. Bobathathu kube ukuthi abashona, kodwa isimo sibi kwiphoyisa. Abantu babe nokuphawula okahlukahlukene ngalolu daba khona lapha eziguleni zokuxhumana. uCosmic Black uthe kwangathi lingashona ukuze kufezeke iphupho lalo. uMonde Mthembu uthe imoya ikhona lana emhlabeni kaNkulunkulu noma ekaSathane. Kuya ngawo ukuthi ufuna muphi uhlale eduze kwakho ngoba kunzima, abantu benza izinto ezisabisayo nsuku zaphuma. uLwanco ubuthe kwamngani ngemanje oshade iphoyisa sengizobaleka, angeke nje ngisondele kumngani oshadane nephoyisa. uPhilani Khumalo uthe mawuzazi isifebe noma unondindo ungalingi ujole nomuntu ophatha isibhamu ngoba lezi zinto zinzima kakhulu, udinga abantu abakhulile kakhulu. Abantu besifazane secela nani nekhulu. uMakamini uthe usajola nephoyisa shuthi ke RIP in advance. Kunzima manje. Muneliswa Gumethe uthe iphoyisa ngathi lingashona ngoba vele belivele lifisa ukushona. uNolwandle Mzimeleni uthe kwenzakalani ezweni wabese faka ama-emoji akhalayo. Banze Dlamini uthe umuntu osajola nephoyisa uStrong Shame mina ngabe kade ngalishiya, hayi ngeke kulunge impela, kunzima emaphoyiseni. Abantu bafethu babe nezimvo ezahlukahlukene lapha esiguleni zokuxhumana. Ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.